Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi sadukelaphi isizwe sakwa-Israel. Amahubo 83 verse 1 to 5. Nkulunkulu ungathuli, ungalibali. Ungenqabi ukukhuluma Nkulunkulu. Ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela. Nabakuzondayo baphakamisa ikhanda. Bathi wozani sibaqothule. Bangabe besaba isizwe. Negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Baceba nganhliziyonye benza isivumelwano ngawe. Amen. Kule ncwadi esifundile uthi umhlabeleli izitha zikaJehova zahlangana zenza isivumelwano sokuthi masiqedwe isizwe sakwa-Israel. Negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Njengoba sihlale sichaza isizwe sakwa-Israyeli isizwe sikaNkulunkulu. KuDeuteronomy 7 verse 7 uJehova uthi ngokuba uyisizwe singcwele kuJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uNkulunkulu wakho ukukhethile ukuba ube isizwe senzuzo yakhe phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Nakho kumele sikubeke obala ukuthi kulesi sikhathi samanje kunengqinamba ekwazini ukuthi ngobani isizwe sakwa-Israel. Ngabe isizwe sakwa-Israel isizwe simhlophe noma isizwe sama-Arab noma isizwe sabantu abamnyama. Sikuphi sona isizwe sakwa-Israel? Sesiyazi ukuthi amaJuda amhlophe ahleli kwa-Israel akasiyo inzalo kaJakobe kodwa ayinzalo ka-Ashkenazi. Azibiza ngamaJuda ngoba bamukela inkolo yobuJuda. Kuthiwa izizwe zakwa-Israel ezingu-10 zalahleka azaziwa ukuthi zashonaphi. NakuMathewu 15 verse 24 uYeshua uthi uthunyelwe kuphela ezivini ezilahlekile zendlu ka-Israel. Kusobala ukuthi lapha uJesu wayethi uthunyelwe ezindlini eziyishumi zabantwana bakaJakobe kuhlanganisa nalezo ezingu-10 ezathunjwa yi-Assyria emva kokwehlukana kombuso wakwa-Israel okwenzeka emva kokukhothama kwenkosi uSolomon. Sizokhumbula ukuthi emva kwaYeshua ngo-70 AD isizwe samaRoma sahlasela sabulala amaJuda abalelwa ngaphezu kwesigidi. Nokho amaJuda ayizigidi eziningi abaleka noma singatshelwa ukuthi ashonaphi. Lokho kusho ukuthi zonke izizwe zakwa-Israel eziyishumi zalahleka. Zagcina zingaziwa lapha zaphelela khona. Ngabe lezi zizwe zalahleka ngempela noma zahlakazwa ngenhloso yokuqeda igama likaJehova nelika-Israel ebusweni bomhlaba? Ngokomlando weBhayibheli uNoah wazala izizwe ezintathu ezahlukene. Isizwe sikaJafethe esimhlophe bese kuba isizwe sikaShem nesikaHam zombili ezinebala elimnyama. iZondervan's Compact Bible Dictionary uma ichaza uHam ithi Ham, the youngest son of Noah, born probably about 96 years before the flood, and one of 8 persons to live through the flood. He became the progenitor of the dark races, not the Negroes, but the Egyptians, Ethiopians, Libyans, and Canaanites. Kafupi le dictionary yeBhayibheli ithi uHam wayingukhokho wezizwe ezimnyama amaGibhithe, amaTopiya, amaLibya namaKhanani, kodwa hayi amaNegro. Ngokwale dictionary amaNegro akayiyo inzalo kaHam. Kumele kwazeke ukuthi asikho isizwe okuthiwa ngamaNegro. Kodwa leli yigama eliyisici elifana naleli eliqala ngo-K negama amaBantu.
Ngokucacile lencazelo ithi ama-Negro ayinzalo kaShem. Okudida ukuthi njengoba kucaca ukuthi ama-Negro ayinzalo kaShem ongamaHebheru kufihlelwani lokho. Njengoba amahubo echaza inhloso kwakungukuqeda igama lika-Israel. Siyazi ukuthi ngokomlando izizwe ezinzalo kaShem inzalo kaAbraham owayengumHebheru, yena owazala uIsaka noIshmael. uIshmael owagcina esehlanganiswa nama-Arab. uIsaka wazala uJakobe onguyise wezizwe ezili-12 ama-Israel. Njengoba ama-Israel sekuthiwa isizwe simhlophe, le dictionary yeBhayibheli isho kanjani ukuthi bangama-Negro? Ngoba ama-Negro isizwe simnyama. Ungasibiza kanjani isizwe simhlophe ngokuthi singama-Negro? Le mpica abadala ayigcini lapho. Kusukela ku-18th century kwaba namabalazwe ase-Afrika ayedetshwa izizwe ezihlukene ezimhlophe. Kunemap yase-Afrika ngo-1747 eyadetshwa yingisi elingusaziwayo ekudwebeni amabalazwe uBowen. Kule map izwe lase-West Africa libonisa izwe elichazwe ngamagama amakhulu athi Negroland. Le Negroland yayiqanjwe ngabantu abahlala khona okuyizizwe zakwa-Israel. Ezigqame kakhulu yilezi: isizwe sakwaJuda esinendawo ebizwa ngokuthi Kingdom of Judah, kube nesizwe sakwaGad, isizwe sakwaNaftali, isizwe sakwaManase, isizwe sakwaReuben nesakwa-Asakar. Ngokucacile iNegroland indawo ehlala ama-Negro kodwa ongabantwana bakwa-Israel. Akusilolodwa lelo balazwe elidwetshwe eminyakeni yama-18th century, kodwa kunalana amanye alandelayo. Ngo-1737 kunebalazwe elidwetshwe eSpain, ngo-1766 nelinye elidwetshwe eFrance. Onke lamazwe abonisa ukuthi eWest Africa kune-Kingdom of Judah nezinye izizwe zakwa-Israel esesizibalile. Kodwa le ndawo ehlala lezizwe zakwa-Israel ibizwa ngokuthi iNegroland, okusho indawo ehlala ama-Negro. Ngokusobala ama-Israel aqanjwa igama lokuthi ngama-Negro. Kule Negroland ese-West Coast Africa kwakuyindawo yokuhwebelana ngezigqila ezazilandwa e-Afrika zisiwe emazweni ama-Arab nasemazweni abamhlophe. Lama Negro ayengezona izizwe zokudabuka lapha eWest Africa, kodwa kuyizizwe ezisuka eMiddle East. Kodwa kuyindawo lapho izizwe ezimhlophe namakhosi aseWest Africa ezihwebelana khona ngama-Negro. Ingxenye lelo lizwe namhla ibizwa ngokuthi iBenin. Kulamabalazwe akufihlekile ukuthi izizwe ezazihlala khona kwakuyizizwe zakwa-Israel, amaHebheru, ezazibaleke kwa-Israel naseJudiya, namhla kuthiwa iPalestine. Ngabe lama-Negro okwakuhwebelana ngawo e-Afrika kwakuyizizwe ezimhlophe. Kodwa kulomlando wanamhla kufihliwe ukuthi ngenkathi amaJuda ehlaselwa ngamaRoma ngo-17 AD abalekela eAfrika. Akekho ongachaza ukuthi ama-Israel njengesizwe simhlophe ayofunani eWest Africa ku-18th century. Futhi akekho ongachaza ukuthi ubukhosi bakwa-Israel kwaya kanjani eWest Africa. Okumangalisa kakhulu ukuthi njengoba sifundiswa ukuthi abakwa-Israel kwakuyisizwe simhlophe, kwenzeka kanjani ukuthi uma sebefika eWest Africa bese bebizwa ngama-Negro, bese kutholakala sekuhwebelwana ngabo phakathi kwezizwe zaseWest Africa nezizwe ezimhlophe. La mabalazwe ayacacisa ukuthi kunezizwe zakwa-Israel okwathi uma zinqotshwa kwa-Israel kusukela ngo-485 BC
zabalekela eWest Africa. Kusobala nokuthi ngenkathi amaJuda enqotshwa isizwe samaRoma ngo-70 AD abalekela eWest Africa ngoba abe azi ukuthi lapho kwakunezinye izizwe zakwa-Israyeli. Yikho kule Negroland sithola nezinye zakwa-Naphtali, kwaManase nezinye ezaduka ko-485 BC. Umbuzo uthi kwakwenziwa yini ukuthi amakhosi ase-West Africa ehwebelane ngesizwe sakube simnyama nezinye izizwe ongama-Arab nabamhlophe? Noma amaNegro ayisizwe simnyama ngokwebala, kodwa ayengasibo abantu bemvelo base-West Africa. Babefike lapha ngokubaleka besuka eNorth East Africa, lapho namhla esekubizwa ngokuthi iMiddle East. Lokhu kubonisa ukuthi izizwe ezinzalo kaHam ezise-Afrika zaziwa abandlulula amaHebheru, nazo zakwemukela ukuthi ama-Israyeli ngamaNegro namaBantu. Ngalamagama amaHebrew Israelites ayehlukaniseka kalula kuyizizwe zomdabu kule ngxenye yeAfrika, bese nokuhwebelana ngawo kuba lula. Kwamanye alamabalazwe iyatshengiswa imizila amaJuda ahamba ngayo esuka kwa-Israel ebalekela amaRoma. Laba abalekela kwi-West Africa abizwa ngokuthi ngamaNegro. Izwe abazinza kulo labizwa ngokuthi iNegroland. Kodwa enye ingxenye kulezi zizwe zamaHebheru ezabaleka zisuka kwa-Israel naseJudiya yadabula iYemen neTopiya, yanqamula ugwadule iSahara Desert, yaze yafika yazinza eSouth Africa. Yabe sibizwa ngokuthi ingamaBantu. Lesi isizwe esisodwa esehlukaniswa imizile esayithatha sisuka kwa-Israel naseJudiya. Umbuzo uthi njengoba umlando ucacile ukuthi lesi sizwe esibizwa ngokuthi ngamaNegro kwakungabantwana bakwa-Israyeli, kufihlelwani manje ukuthi amaNegro ayisizwe sakwa-Israyeli? Kumele sikhumbule ukuthi leli gama elibiza ama-Israyeli ngamaNegro likhona naseBhayibhelini. Kubapostoli bakaYeshua, uSimeyoni wayebizwa ngokuthi ungumNegro ngoba wayemnyama kakhulu. Kodwa uYeshua wayenabafundi bamaJuda kuphela. Okuyisimanga ukuthi umJuda ngokusho kwabo okungumlungu wayengaba mnyama kanjani. Iliqiniso kangakanani lemfundiso ethi amaJuda kwakuyisizwe simhlophe? Kuliqiniso kangakanani ukuthi kwayena uYeshua kwakungumlungu? Ziningi izizathu, ezinye azishokeki, nawe ufunda kwezakho. Kwenye izinkulumo zikaBen Ami uthi, to deceive is not only to tell lies, but is to convince a person that your lies are the truth. Isikhathi esiningi sifundiswe ukuthi amaJuda abelungu. Yize kunabantu okhokho baba ababazi kahle ukuthi ngenkathi bethathwa eWest Africa bezigqila babesuka kwa-Israel naseJudiya. AmaBantu namaNegro isizwe sodwa sika-Israel. Kodwa okudabukisayo ukuthi laba abangamaBantu ababa nenhlanhla ungabi izigqila emva kokunqotshwa isizwe samaRoma babona abangamaNegro ngokulandela umlando wabo beziphaphela nje, kanti benziwa ukwazi usizi lokuba isigqila sezinye izizwe. AmaNegro atholakala nomaphi lapha khona ehlabelela ngezwe lawo, njengamanje sebekhona asebebuyele kwa-Israel. Kodwa amaBantu akazi nokuthi lidumephi, noma imaphi amanga abawafunzwa ngabamhlophe kuba yibo abangothisha awo, bamelane namaqiniso ngobuzwe bawo. Kunesisho esithi uma umuntu omnyama ufuna ukumhlela, kunesisho esithi uma umuntu omnyama ufuna ukumfihlela into, ibhale phansi.
wonke lomlando ubhalwe phansi yibo abamhlophe. Kodwa noma sebephika umlando obhalwe yibo, sivuma konke ngoba asifundi, siyalibalekela ulwazi. Kunabamhlophe abafika lapha eNatali eminyakeni yo-19th century. Basho kahle kwimicingo yabo ukuthi ngama-80-50 amaZulu ayaziwa ngokuthi ngamaJuda. Kodwa akekho umZulu obuzayo ukuthi kwakwaziwa kanjani ukuthi amaZulu ngamaJuda ngoba nina nithi amaJuda ngabelungu. Kubalekile ukuthi ngaphambi kokuba sikhulume ngezono zethu esizenze kuJehova, siqonde ukuthi singama-Israelites, sisizwe sikaNkulunkulu. Uma lokho isizwe simnyama okungamabantu namaNegro sesiqonda ukuthi sinzalo kaJakobe, komele sifuneke ukuthi sona kanjani kuJehova uNkulunkulu wethu, nokuthi singabuyela kanjani ebuhleni sasinabo singakayiphuli imithetho. Inkosi busise izwe.